Issue. Mina ngiyafana nentandane nabazali abasaphila khule ngempesheni umagqilisa bebhatanisa besibathatha sibeke yena mina ubayanda uaphile njengobhuti omdala bekumele ngenze sokokhulile ngashiya ikhaya kuna-18 ngiyozama umetric bekutrick kodwa benginegoli yokushaya ama-hat-trick ngajuluka ngaswetha manje umelusi nguphethe tears of joy gogo mhlazane ekhipha ubudget baqinisile ngempela ukuthi intandane ayigculiseke ngoba kukho konke me I'm never fully happy I always ask myself ukuthi mama lapho ukhona baba lapho ukhona wayivele ndani khona sometimes ngisincisha mina injabulo yami ngokujulela iqinise ngabe ngisiphilisa amanga engabe fake ama-content ngishuthe ngidla ama-out but ngizenza so mechoda ngifuna ukufana nontanga inkinga ontanga abakhulanga bedla intanga njengami mina ngiyazazi ngile nhlobo ekhula ithatha kancane engikwenzayo ngizenzela mina nothi ukujabulisa abantu khule ngenalutha ngisiqhathanisa ina kancane akodwa uNkulunkulu uzungangikhohlwa phela mawusukhipha ibukubuku angicela okuningi ngicela ukudla ezami ithukuthuku noma kuncane kuyajabulisa nje mungenalutho akodwa uNkulunkulu akodwa uNkulunkulu uzungangikhohlwa phela mawusukhipha ibukubuku angicela okuningi ngicela ukudla ezami ithukuthuku noma kuncane kuyajabulisa nje mungenalutho akodwa uNkulunkulu Issue.